Bafowethu, sanibona, uLinda Mfekayi, 1 million pairs of school shoes. Niyakhumbula ngike ngacela ngathi if abantu abawu-25,000 bengadonate o2 singaba no50,000. Lo 50,000 bengizowusebenzisa ukuthenga izicathulo ukugcwalisela ukuze kuhlangana amapheya awu-1000. Ngoba benginesifiso sokuthi since i-campaign sayiqala ngoNovember last year, uma singahle kulo November kuphele sihlanganisa amapheya at least awu-1000, kungangijabulisa lokho. But since ngiqale njengoba manje kuzovalwa izikole, ngihamba emgwaqeni ngimile ngezikole, angihambeli izikole, nani kade ngigcinile ukubona ngihambeli izikole, ngihambe ngiphi izicathulo. Ngithagetha lezi ingane engihlangana nazo emgwaqeni, ngihambe ngiziphi izicathulo. So into yami ithi ke sengiyeke phansi le ndaba yokuhlanganisa u-1000 whatever, ngoba vele sinawo i-campaign ethi 1 million pairs of school shoes. Asimile vele siyaqhubeka. Labo R2 manje sengibacelela ini? Sengibacelela ukuthi ingane nengane esihlangana nawo siyinike izicathulo, mingenalo i-shirt ingenalo ibhulukwe siyithengela. Njengoba kuzoqala uJanuwari, izicathulo enginazo, isifiso sami ukuthi uma nje zivulwa izikole, lezi ngane ezizohamba ziyobhalisa zingene esikoleni zingenawo ama-uniform aphelele ey'vele emakhaya axakekile, lezo ingane zonke masiyinike ipheya lesicathulo, ipheya lesicathulo kufanele lihambe ipheya konje izicathulo eziwu2 eyazi, or masisodwa it's just a shoe. Okay, ingane masinike ipheya lezicathulo kufanele sithengele namasokisi, sithengele ibhulukwe, sithengele i-shirt, sithengele no-tie if kuwukuthi sikhona isidingo salokho. So labo R2 engibacelayo, out of ama-followers awu-100 and something, over 100 and something thousand, because we have ama-followers amaningi, sinabantu abaningi, nawe nama-friends akho, nama-followers, uno-colleague, unabantu osonta nabo, namamndeni. Awumagine nje siqoqa labo R2 silwela ukuthi kuze kuhlangana abantu abawu-25,000. Hayi abantu abaningi, abantu abawu-25,000, u-50,000 lo. Awucabangi imanga esingazenza ngoJanuwari masi no-50,000, ushaya nje uJanuwari siphethe u-50,000 ngezandla ukuthi zingaki ingane singayithengeli. Nazi-ke izicathulo esinazo njengamanje. Njengoba ihleli la emotweni, zihleli la ngoba njengoba kuzovalwa izikole, namhla umhla ka-24, kusasa umhla ka-25 ngiyavuka futhi ngiyaqhubeka. Mangabe ngihamba nje ngihlangana nengane igqoka isicathulo esidabukile nosinjani, ngiyayinikeza isicathulo esisha. Kodwa isifiso sami manje ukuthi mangiyinika isicathulo esisha singahambi sodwa, sihambe namasokisi ne-shirt ukuze ukuthi kuqala unyaka baqale kahle. Yiloko bafowethu, thank you so much. Asiliphushele leli vangeli, ngiyabonga support 1 million pairs of school shoes. Yilokho nje bafowethu, o2. Kwayena lo oshuthayo, kufanele mayiqeda ukushutha afake u2. Yilokho nje, o2. Futhi-ke ababaliwe, ufaka noma abangaki, labo R2 ngibabeka eceleni. Ngifuna ukubona ukuthi kuzothi kuphela uNovember, kuzothi kuphela uDisemba bazobe bebangaki. I-target yami abantu abawu-25,000. Vala ividiyo kwenkunzi bese ukhipha lo R2 lowo wesivumelwano.